ngingami uNkulunkulu kule ndawo ngokumjwayela, kodwa uNkulunkulu makube uwe Baba wethu onamandla okhulumayo, egameni likaJesu ophila kuze phakade. Amen. Siyabonga sesivulile ngithi bazalwane, praise the Lord. Ngizocela sifunde wesine egameni likaJesu. Haleluya bazalwane. Siyafunda incwadi ngokaLuka chapter 23 uverse 34. Fundeka kanje. Kepha uJesu wathi, Baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Babelana izingubo zakhe, benzalana inkatho. Haleluya. Bongizwe Ntombi. Babizwe lakho liphilile uNkulunkulu wethu ongcwele nangalesi sikhathi niphefumulelwe nguwe uNkulunkulu wethu ongcwele, umgcotsha wakhe samile ngizwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla mufihle Nkosi egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Ngiyabingelela bazalwane, ngiyabingelela the men of the house egameni likaJesu, abagcotshwa bonke abakhona, abaphathi bemfihlakalo egameni likaJesu, ibandla lonke ngokwehlalo singamshayela uNkulunkulu izandla bazalwane. Ngicela ukungabingeleli ngeorder bazalwane ezothatha isikhathi nxa ukuthi nginikezwe only 10 minutes ngila. Amen. Nginikezwe only 10 minutes. Now ke bazalwane la sesifunde khona, ngicabanga ukuthi bazalwane ayidingi nesambulo esikhulu. Ayidingi nesambulo esikhulu. Uyabona makungathiwa nje ngempela siyithatha ngokukholwa, bengashumayeli, bengavele lifunde izwi, ngihlale phansi. Amen. Ngoba lento ayikhulumayo uJesu la ithini ngamanye amazwi, ithi ukubuyisana. Masikhuluma ngeforgiveness noma masikhuluma ngegama elithi forgive, leligama leli lisho ukuthi uma ubune enga, lisho ukuthi legama lisho ukuthi ngipholisa ienga noma kwienga yami enginayo angabe senza okubi. Kahle kahle igama elithi forgive lipersonally, alikho ngalowa muntu, lingawe. Haleluya. Ngisho ngaku-Google, ngisho ngaku-Google ishaphi ulithole, but igama elithi forgive lento ingawe, isho ukuthi kwienga yami enginayo angingenzi lutho olubi. Ngamanye amazwi, uma ngilimele, uma ngixola noma ngikhuluma ukuxola, angilungisi lo muntu, ngizilungisa mina. Awu haleluya. Lento le uJesu uyithathaphi? Umuntu uxabenephi noNkulunkulu? Masibheka from eqaleni, from Genesis, umuntu uxabana noNkulunkulu. uNkulunkulu ubeka ensimini yase-Edeni, ubekela umuntu, uyamdirect ukuthi enza la, lokhu kulime, angisezuyilanda eqaleni ngenxa yesikhathi sethu, la idla, la ungadli. Haleluya. Umuntu ke uxabana kanjani noNkulunkulu? La khona esethu uNkulunkulu, la idla, la ungadli. Bese sekufika isithu uSathane, siyambuza umuntu ukuthi ushilo yena uNkulunkulu ukuthi ungadli. Azi kahle ukuthi uNkulunkulu ushilo. Alibonga amali kaJesu. Haleluya. Ubese umuntu ulahla izwi likaNkulunkulu, uthatha isithelo ekuthiwa akangasidli, wenze njani bazalwane? Uyasidla. Haleluya. The time ethatha isithelo ekuthiwa akangasidli, automatically uyaxabana noNkulunkulu, engashonga ukuthi ngicela ukuxabana noNkulunkulu manje. But the time enza into ephambene noNkulunkulu, wenze njani?
uxabana noNkulunkulu na umuntu ke usehamba uhamba nesono sekufika la khona umuntu engasahambi ngokuthula noNkulunkulu bese kuzoba khona indoda ekwakuthiwa uAbraham eyalalela izwi kaNkulunkulu mayizala izala izingane bese izala kuze kufika la khona izala indodana ekwakuthiwa uJoseph. Angithi bazalwane yazala indodana ekuthiwa uJoseph eyinamaphupho. Uma inamaphupho le ndodana iphupho lakhe labese lamkhatha nezitha ngoba iphupho onalo liyakhatha nezitha. Kunabantu abathunjiwe basebumnyameni babheka ukuthunjwa kwabo kanti ukuthunjwa kwabo nokushawa kwabo abashayo ngoba beshaywa. Usathani uzokwakha izondo kubona ukuze bangafinyeleli kwidestiny yabo. Lithi iBhayibheli wathi mangabe lahlwa zase zimthatha izitha wayofakwa wasiwa eEgypt. Sengiyithi nje bazalwane wayeseyofakwa eEgypt. Uma eyofakwa eEgypt lithi uNkulunkulu wafike wanobuhlakani lapha kulela lizwe wabese uNkulunkulu wamnikeza amandla. Alibonke amandla kaJesu. Khona into engiyithandayo ayenza uJoseph abantu abamthatha abamdayisa akazange abazonde kodwa wathi mayifike ekuthunjweni la ethunjwe khona waqhubeka nephupho lakhe waqhubeka nento uNkulunkulu amnikeze yona. Wathi noma bekufanele ngibazonde kodwa ngizubazonda. Into engizobambelela kuyo ukuthi kunento uNkulunkulu ayibeke kumina lento uNkulunkulu ayibeke kumina uma bengingabamba yona izongikhipha eGibhithe. Khona nibazalwane lithi iBhayibheli bathi mabeseGibhithe kwacaca ukuthi ubuhlakani balendoda bukhulu kakhulu wabese wahlukanisela. Lithi iBhayibheli kwakunedolobha isentini yakhona eGibhithe ekuthiwa iGosheni. Kwasekucaca ukuthi lo indlela ahlakaniphe ngayo kwehlukile kwakhe Jesus angeke asahlala kule ndawo. Lithi iBhayibheli kwasethi kuthiwa muthatheni niyomhlalisa eGosheni niyomakhela umuzi omkhulu eGosheni ahlale nabantu abaphezulu. Remember, let me tell you, lo muntu esikhuluma ngaye uthunjiwe. Lo muntu esikhuluma ngaye umuntu ekufanele ukuthi ubamba amagqubu. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Let me tell you tonight, kunabantu abakulimazile empilweni yakho kodwa ngithi namhlanje awungafocus kubona focus kwidestiny yakho bese uNkulunkulu eyakuthatha eyakuphakamisa ekudlisa namakhosi. Kukhona abantu abakuhlukumezile. Glory to Jesus. Kukhona umuntu okuhlukumezile siyazi ukuthi kunensizwa eyayikuthanda nawuyithanda yakumithisa yabe seyashaya yachitha kuthi angizothi kuleli phasika. Hallelujah. Awungabuki yona ukuthi ayizondlanga izingane zakho. Glory to Jesus. Kunabantu abalahlekelwe imishado. Praise the Lord. Abafiki la kufanele bafike khona. Because banaki pain. Glory to Jesus. Now bazalwane lithi iBhayibheli kwafika ke la uNkulunkulu ese decide ukuthi ngiyabakhipha abantu bameGibhithe. Mawufunda lapha ku chapter 12 ku Exodus wayesethi uNkulunkulu njengamanje ngicela nizahlune enze kanje kunento ekufanele niyenze ngoba ngifuna ukuzohamba la eGibhithe. Ngifuna kukhona into engifuna ukuzoyenza ngoba uNkulunkulu mayesehamba uNkulunkulu kulonda wasuka ezohamba kuyona kusuke kukhona into ezokwenzeka. Praise the Lord. Na uNkulunkulu uthi ngicela nenze kanje nihlaba iwulu. Praise the Lord. Nihlaba imbuzi noma nihlaba imvu engenacala. Glory to Jesus. Bese niyayosa nidle ngalo losuku. Praise the Lord. Mayingananeli nithathe nakomakhelwane. Praise the Lord. Ngoba bazalwane inhloso kwaukuthi kube khona imbazalwane ukubuyisana. Ngoba wazi ukuphuma ebugqileni ungabuyisananga noNkulunkulu kuqala. Hallelujah. Glory to Jesus. Now lithi iBhayibheli. Now lasifunda khona
uJesu semthini wehlazo uyivu. Praise the Lord. Hallelujah. Ngoba kwabonakala ukuthi noma ibingahlatshwa le kodwa yanele, kwafanele ukuthi asithengwe ngenani Hallelujah. eliphakemeyo, inani eliphezulu, ukuze sibuyisane noNkulunkulu. Hallelujah. Ukhona into eyodwa abangaze ngaba understand uma bembethela ukuthi wezofeza ukubuyisana. Hallelujah. Awu haleluya. Jesus. Wezofeza ukuthi kubuyiswane. Hallelujah. Na uJesu esebona ukuthi abayi-understand lenkonzo engize ngayo. Praise the Lord. Hallelujah. Wathi uJesu no, angizukubuka ukuthi benzeni. Yebo bangikhaphelile ngingenacala, kodwa lokho angizukubuka. Hallelujah. Mina ngizophikelela ukuthi ngifeze, fanele ngiqede ngoba kunabantu abangafinyeleli la kufanele bafinyelele khona ngoba banamandla okuzethula emthini, kodwa ukuthi namhlanje angizothi sengithandaza sengivala. Glory to Jesus. I know ukuthi ushayekile, I know ukuthi kunabantu abakuhlukumezile. Hallelujah. Labantu laba lezinto lezi zokuphakamisa zikubeke phezulu, udle namakhosi. Into edala ukuthi uJesu afinyelela azafikelela ezweni lesikhombisa ingoba wathoba. Glory to Hallelujah. Jesus. Ingoba wathoba wayengazethula uJesu esiphambanweni, kodwa kafanele ukuze immission kaNkulunkulu ifezakale. Hallelujah. Akaqale akhuxolo phakathi kwalabantu. Sizomuza uJesu ethi Baba bathethelele ngoba Hallelujah. bayazi bona Hallelujah. into engizele emhlabeni, Jesus. ngoba mina I understand my mission. Hallelujah. Ngizobayeka Jesus. bayifeze Hallelujah. indaba uyifeza as Hallelujah. long Jesus. immission ifeziwe, Hallelujah. ngishayiwe, Hallelujah. ngiyavuma Jesus. kodwa immission Hallelujah. angikayiqedi. Oh, Jesus. Ngizoqeda immission. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesu